Jesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyanibingelela. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangaso lesi sikhathi lolu suku olwesine lokugcina kulo nyaka. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kuyamangalisa. Masibheke emuva siyamangala. Ake sikhuleke. Sigoqe Baba wethu oncele egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Siyakubonga ngomsa wakho omangalisayo. Sibonga ukuthi usigcinile wasilonda ebudeni bonyaka. Sekuze kwafika la, uNkulunkulu wethu othembekile. Ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu. Akuhambanga njengoba bekuhlela thina. Akuhambanga njengoba besifisile. Akuhambanga njengoba besazi. Akuhambanga njengoba Nkosi besithanda. Kodwa eyakhe intando yenziwe ekuphileni kwethu. Siyabonga Baba wethu ongcwele ngakho konke osidlulise kukho kulo nyaka. Abanye bethu badlulise emgodini, abanye wabadlulisa emlilweni, abanye wababewelisa ulwandle olubovu. Kodwa sonke Nkosi uye wafika nathi kule ndawo. Abanye badlulile ehlane nabahlongasibi. Kodwa Nkosi sila namhlanje sidumisa wena ngoba bekungeke kwenzeke ngokwethu ukuqonda nangokwethu ukuthanda. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Sizofunda izwi lakho-ke Nkosi, lihlelwe nguwe, silungiselwe nguwe. Sicela ukulalela, sizwe ukukhuluma kwakho nakulolu lwesine lokugcina kulo nyaka. Nkosi, siyazi ukuthi kuningi usibekele khona. Kukhona Nkosi nokusha usihlelele khona ngoba uNkulunkulu odalayo nezinto ezintsha. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Biyela izwi lakho, ukhulume ngalo. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Kunjalo-ke bazalwane, sizofunda izwi esizolithola laphaya kwabaseFesu. Ephesians chapter 6 verse 16. Isihloko-ke sale lenkonzo yethu sithi niphathe isihlangu sokukholwa. Ilelo verse esizolifunda. Elifundeka kanjena-ke abaseFesu chapter 6 verse 16. Kukho konke nithathe isihlangu sokukholwa eniyoba namandla okucima ngaso yonke imicibisho levuthayo yomubi. Ngicela ukuliphinda. Kukho konke nithathe isihlangu sokukholwa enihamba namandla okucima ngaso imicibisholo yonke evuthayo yomubi. UJesu Kristu uyinkosi. Ngiyaxolisa bengilokhu ngigoqile. So sengiyaphakama-ke manje, sesaphakama ngekhorasi bazalwane. Ivesi-ke esifundayo leli unyaka uqalile, indlela yethu ibe yinde. Angikholwa ukuthi kithina sonke bantwana bakaNkulunkulu esibizwa ngegama lakhe ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Akekho odlulile ezimeni ezivivinya ukukholwa, ezi-check-a ukuthi sikhona yini lesi sihlangu. Angaba khona mhlawumbe, kodwa njengami nje ngi-check-iwe, isitha si-check-ile ukuthi nginaso lesi sihlangu. Isitha siyasizungeza, lithi izwi likaNkulunkulu sihamba njengebhubesi elibhodlayo, sifuna esingamgwinya. So isitha sihlezi sisiqaphile, sisizungeza. Omubi uhlezi ebheka ukuthi usaphethe yini isihlangu, angahlasela yini, uzokwazi yini ukuthi methumela imicibisholo evuthayo ifike kuye icimeke esihlangwini osiphethe. Isihlangu-ke esisiphathayo esokukholwa. Ukukholwa bazalwane, lithi-ke izwi lapha kwabaseKorinte 2
uchapter 5 verse 7 ithi sihamba ngokukholwa asihambi ngokubona. Kuney'khathi la ungadingi khona ukubona kodwa udinga ukuqhubeka uhambe. Kuney'khathi la ungadingi khona ukucabanga ukuthi ngizodlula kanjani kodwa uqhubeke uye kuleyo nto. Uma ngifika kuleyo ndawo enhlizweni yami kubuya isithombe sikaDavide emncane, umfana omncane othunyelwe laphaya edlelweni ukuthi ayolusa imfuyo emahlathini actually ayolusa imfuyo yasekhaya. Mncane akakaze nje azafundiswe nokulwa, akakwazi nje akaphathisiwe ngisho nanocelemba ukuthi uyogawula ngawo noma-ke umcibisholo ngaleso sikhathi kwakuyimicibisholo mostly. Akaphathiswanga lutho, kuthiwe nje hamba. UDavide wahlakanipha ngendlela emangalisayo waphatha lesi sihlangu sokukholwa. Simuzwa esho laphaya kumaHubo 23 athi angiyokwesaba ngoba uJehova ungumelusi wami, angiyokwesaba. Ukholwa uDavide ukuthi ngiluse lezi zimvu, mina ngilusiwe uJehova. Ukholwa ukuthi noma ngingahamba-ke esigodini sethunzi lokufa, yena unami uJehova. Ukholwa, asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Niphathe isihlangu sokukholwa. Uma ukholwa, ngiyakhumbula ngimncane ngangithi uma ngihamba nobaba kwakusagitshelwa amabhasi ehambe ekuseni ebuye ntambama. Sekuhlwile in most times mhlawumbe ebusika. Kodwa ngangithi uma ngihamba nobaba ngibe nokukholwa ukuthi ngiphephile ngoba ngihamba nobaba. Ngihamba nobaba, my biological father, not uNkulunkulu. Ngangingenayo i-clue, ngangazi khona ukuthi ukhona ey'ndaweni zonke, kodwa ngangingakazi ukuthi uyahamba nomuntu. So ngangithemba ukuthi ngangikholwa ukuthi uma ngihamba nobaba ngiphephile. Injalo-ke indaba yethu uma sesifika kuJesu. Sifika sibe nakho ukuthi uthi mina nginani. Uqala asilungise ngokuthi uyindlela yena, futhi uyiqiniso ukuphila. Kusho ukuthi uma ubambe le ndlela uzohamba uma ubambe nje indlela uzohamba eqinisweni uphile. Asilungise lapho inkosi uJesu. Ebe uDavide esitshelile ngalena ukuthi ungumalusi. Asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Aze athi uDavide uma esehlangabezana ney'nkinga lapha ayebekwe khona, asithole ewumfana omncane enza okungakaze kwenziwe ngabantu abadala, aba-strong naba-train-iwe empini. Azibone esehlukanisa imihlathi yebhubesi. Akusho ukuthi kwakuyibhubesi elincane. Asithole esibulala ingwe eyayizodengula. Kwamanje yasatshwa kubizwa ngokuthi kubalwa kanye ne-Big Five. Kodwa yena wakwenza ngoba wayengahambi ngokubona, futhi wayengathembile, engancikile kokuqonda njengoba kusho izaga. Izaga zisitshela lokho, izaga 3 verse 5 no-6 uthi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, unganciki kokwakho ukuqonda. Aze athi mazise engqondweni yami kuvele kubuye uDavide esethi inkosi nanti ibhubesi libamba imvu kababa, ngenze njani? Ubaba uthemba ukuthi ngizoyivikela. Inkosi impha amandla ukukholwa okudlula ukuqonda konke ukuthi
uma uyihlasela uzoyiqoba. Bazalwane, unyaka uqalile, sibhekanile nezimpi. Kukhona baze bahlehla ngoba bengasasiphethe isihlangu sokukholwa. Kukhona kunamhlanje baphindele emuva bayokhonza amadlozi, baphindele emuva bayolanda iy'gubhu bathandaze, baphindele emuva baya kuconsulta izinyanga nezangoma, baphindele emuva bahlala phansi bathi ayingisebenzeli into yokukholwa ngoba balahlile isihlangu sabo. Kuneculo lase eWeseli, ngiyaxolisa ukulo mkhothi iWeseli ngizalelwe khona bazalwane, futhi ngake ngasho ngelinye ilanga ukuthi ngangawa-understand-i lamaculo, ngangawaqondi. Kodwa uma ngabe amehlo ami sevuliwe ngaba nokuqonda, ngaqala ngam-understand-a owasungula leli bandla ukuthi kwakuwumuntu, kwakuyindoda kaNkulunkulu. Lithi-ke leli culo uma ngingalahli ukholo lwami nalento eyisihlangu sami. Uyabona ukuthi ngempela uma ulahlekelwa ukholo usuke ulahlekelwe isihlangu ngoba usuke uzosaba, usuke uzophila ovalweni. Lapho ithi iNkosi ningesabi mina nginani ku-Isaya, wena uphindele emuva ulahle isihlangu ugijime uyosaba uthuthumele ucashe, bese kuthi zonke izinto ziphenduke zimelane nawe ngoba ulahle isihlangu sakho sokukholwa. Nawu uLwesine lokugcina lolu bazalwane kulo nyaka. Sihambile endleleni sahlangabezana nezimo. Singavumi ukulahlekelwa ukholo ngoba ukukholwa kuyinto emnandi ngendlela yokuthi awudingi nokuthi uzuvula amehlo ukuze ubone ukuthi ngibhekene nani. Ngikhumbula kufika indaba nje kamprofethi u-Elisha noma u-Eli lapho nje lona owathi inceke yakhe iphuma ithi impi isizungezile manje asikwazi ukuphuma. Abe sethi-ke umprofethi, ayi abakanye nathi baningi kunalaba abanabo. Ukukholwa kwakhe abe sethi iNkosi awukumvula amehlo abone. Ngesinye isikhathi asikholwa ngoba amehlo ethu evalekile, amehlo ethu kamoya. Asihambi ngokubona ngama-physical eyes, kodwa amehlo ethu kamoya ayavuleka sibone. Sibone i-chance, sibone ama-weaknesses esitha. Sibone ukuthi isitha sethu sibuthakathaka la ngizosinqoba kanye uma ngenze nje. Kungalokho ngesinye isikhathi uthi uma ubhekene nesimo kungafiki umthandazo kodwa kufike indumiso. Uze umangale uthi kodwa Nkosi yami kanjani ngibhekene nesimo esinje? Ingoba uNkulunkulu udizayine that udizayine leso sihlangu sokukholwa kwakho, wasiveza lelo side ukuthi isitha sizoba buthakathaka ngala. Now lithi-ke leli zwi siphathe isihlangu sokukholwa esiyakuba namandla okucima yonke imicibisholo evuthayo yomubi. Omubi ake akhiphe umcibisholo wodwa, kodwa ukhiphe ibe miningi ibheke kuwe, ukuze ngalala ungabhekile ngakhona ngamehlo akho enyama ashaye khona. Ngala ungabhekile khona ngamehlo akho omphefumulo, sorry, ashaye ngakhona. Ingakho kuthiwa isihlangu, isihlangu yisona esivikayo. Uma unamehlo komoya uphethe lokhu kukholwa, uzovika ngokukholwa kwakho right round. Lithi izwi okuke kwakhulunywa ngalo kulo nyaka. Kulo nyaka bazalwane, uNkulunkulu usihlomise ngendlela emangalisayo. Waze wasitshela nokuthi izitha zethu ziyalazi idwala lethu futhi ziyalibona
and ziyesaba izitha zethu uma zibona sincika edwaleni lethu. So uma ngabe-ke siphiwe lelo thuba, siyahlonyiswa kwabase-Efesu kukhulunywa ngakho nje ukuthi asihlome izikhali zonke ukuze sibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Noma ngabe uletha imicibisholo, noma ngabe usicwilise usifake emlilweni, noma ngabe wenza ini, sizoba namandla. Ngike ngayithanda indaba, ngike ngathi kulezi iy'nsuku enhlizweni yami kwavuka indaba yoShadrach noMeshach no-Abednego bephoswa esithandweni somlilo. Kuvuka-ke indaba yokuthi uNkulunkulu akakukhiphe esimeni, kodwa ungena nawe ukuze umdumise, ukuze ubone amandla akhe. Ngibheka nje ukuthi izimo umuntu adlule kuzo kulo nyaka, singenile nathi. Baze bathi abanye, hawu, kwenze bande kukhulekwa kangaka. Kusho ukuthi abasakhule, kusho ukuthi khona kwaba khona abanakho ukuthi kusho ukuthi khona la bephambene khona noNkulunkulu. Ingalo yakhe ayisafinyeleli ukubasiza. Kodwa uNkulunkulu emuhle, eletha idwala nezitha zethu ziyakubona ukuthi sinalo idwala. Asihambanga ngokubona, kodwa sihambe ngokukholwa. Ukwazi ukuthi noma esiholele ehlane elibi, kodwa uzosiphumisela ngaphesheya. Abanye bethu kule group noma-ke entabeni indlu kaJehova bebengazi ukuthi kuzophela unyaka besakhona ngendlela izimo beziyona. Kodwa idwala lethu lama laqina, laba umpheme wokuphephela. Sadlula ezimeni, sisazodlula bazalwane, izimo azipheli. Ukukholwa kuyijeni, uhambo lolu esilithathayo njengabantwana bakwa-Israyeli bephuma eGibhithe. Nathi siphume emaGibhithe ahlukene. Siyahamba, abanye kuzobathatha o-40 years ukuphuma ufike ezweni lesethembiso. Abanye sekusele u-2 days, abanye kusele u-1 day, abanye kusele ama-hour, abanye kusele 15 years. So uhambo lolu bazalwane, kodwa kukho la sizohluleka khona uma siphethe isihlangu sokukholwa. Ngoba uma ukholwa uba nesibindi, uma kufanele baleka ume, ngoba ukhona ozokumela ngaphambili, isihlangu sizovimba imicibisholo yesitha. Imicibisholo yomubi, isihlangu siphethe sizoba strong ukuyivika leyo mcibisholo. Ngiyafisa-ke bazalwane ukuthi zihlobo zami, suphethe unyaka, noma ngabe-ke mhlawumbe asesezukufika ekugcineni kwawo uJesu abuye, ngoba simazi iNkosi uJesu ukuthi izobuya nini kulanda ibandla. Kodwa iy'nkomba zona ziyasho ukuthi sengafika. Kodwa-ke futhi kukhona okukhombisayo ukuthi kusenesikhathi ukuthi akafiki. Kodwa-ke sekufanele sime ngomumo, ngoba lithi izwi lakhe kungaba ngumlindo wokuqala kube ngowesibili. Kuya ngawe ukuthi owakho umlindo yimuphi. So ingalokho-ke kufanele sime siqinile, siphethe lesi sihlangu. Eqinisweni kuningi uma sifunda sonke lesi sahluko kusukela kuvesi 10 kwabase-Efesu 6, siyathola ukuthi siyahloma lapho, size sifake ney'cathulo, size sifake nesivikelo sesifuba. Bese siyasiphatha lesi sihlangu. Sisiphatha lesi sihlangu sesidlule ey'ntweni ey'ningi. Siphatha lesi sihlangu sesifake nje isivikelo sesifuba. Sesingasakhuluma amanga, sesingasagcina amagqubu, sesingasahlosi okubi ey'nhlizweni zethu, sesingasamfiseli omunye umuntu okubi. Sesibanxusela bonke, sesibathanda bonke. Kodwa noma ngabe asibathembi-ke bonke, kodwa sibathande.
sidlule ey'ntwenini sifake ngisho iy'cathulo zokubahambela, zokuhambisa indaba, sizibophe ziqine, siphume siye empini. Empini akusho ukuthi uma ngabe ngivakashela umuntu ogulayo angizukuhlangana nezimpi, zohlangana nazo. Kodwa uma ngisiphethe isihlangu ngizobonakala ukuthi ngifikile. Ngoba kubalulekile ukuthi asifikeni bazalwane, asifikeni futhi ngeke size sinqobe ngemisebenzi esiyenzayo thina, kodwa siyonqoba ngokukholwa. Uyazi ukuthi ukukholwa kwenza ukuthi ngisho umuntu osabekayo angasabeki, kwenze ngisho umuntu ohlakaniphe kakhulu angahlakaniphi kakhulu ngoba uyedwa ohlakaniphile. Uma ngabe siphethe lesi sihlangu sokukholwa, ngempela ngeke sihambe ngokubona kwethu. Ngeke uze usho uma ngabe uphethe isihlangu sokukholwa, awubi nakho ukuthi kusasa ngizoyothengela abantwana bami ukuthi nokuthi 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 ngoba mhlawumbe ikusasa alisekho kuwe. Ikusasa lakho selifana nezolo lidlulile, kwayisholo iBhayibheli. So asihambi ngempela ngempela ngokubona, futhi ngeke kuze kusisize ngisho ungazama ungalali. Engathi uma ngabe umuntu egula senihlezi niwumndeni, nizame ukungalali khona nizomqapha, kodwa uyahamba nimqaphile ninjalo. So bazalwane, ngeke size kusisebenzele ukuhamba ngokubona, kodwa ukuthemba uJehova, sikholwe izethembiso zakhe, sime endleleni simazise konke, yena bese ethatha i-control yakho konke. Yilapho-ke la sizobe sisiphethe lesi sivikelo, lesi sihlangu esiwukholwa, ukuze noma ngabe imicibisho liqhamuka ngaphi, kodwa ingasithikazisi. Ngike ngathinteka kakhulu kunomzalwane ofuna inkonzo ethize eyadlula. Anginayo i-filing system bazalwane, bengingakayinikezwa. Ngiyaxolisa kakhulu kumzalwane othintekayo, kodwa ngike ngayivakashela nje indaba yohlobo lwabazalwane esiphila nalo emabandleni. Ngabheka nje uNkulunkulu engimbulela uhlobo lwabazalwane esinabo emabandleni, ngathula. Kwayilapho-ke la kufika khona ukuthi Nkosi, ngenza uhlobo owathi uma ungidala wangidalela ukuthi ngibe yilona. Ngoba akekho owadalela ukuthi abe yibhala abazalwane ewumuntu. Akekho nje owadalela ukuthi uyogqotshwa yena njalo ekukholweni nhlobo. Futhi akekho owadalela ukuthi uyokhontrolwa njengengane ukuthi namhlanje-ke siya enkonzweni, ufike uhlale uthule ungabanga umsindo ungacocomi. Akekho bazalwane. Iy'ngane zidalelwe ukuthi abazali abayigayide. Umuntu omdala kodwa udalelwe ukuthi akalalele izwi likaNkulunkulu limhole. Ilapho la uNkulunkulu ehola ngeso, ilapho la kufanele uthembe, ukholwe khona uzothola isivikelo, uzothola lesi sihlangu. So ngiye ngayibheka nje lento ngadlula kuyona, ngase ngiyabona ukuthi ngempela uma ngabe sifunda lapha encwadini yamaHeberu, amaHeberu 2, amaHeberu naye amaHeberu, abase-Efesu 2, yebo, abase-Efesu 2, kunevesi elithi ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa, ngilikha phakathi liqala ekuqaleni, verse 8, athi ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa. Azange size senze lutho ukuze sisindiswe. Siye sakholwa nje, savuma ngomlomo wethu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Sakholwa enhliziyweni ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo. Sakholwa kwase kuba ukusindiswa. Manje uma liqhubeka lithi akuveli, ngicapha nokusekugcineni bazalwane, kuvesi 9 unesigatshana ekugcineni sithi
akuveli ngemisebenzi ukuze ngabikho ozibongayo. Uvesi 9 ekugcineni mayiseyophela ungayifundela uzothola. Akuveli ngemisebenzi ngoba ngemisebenzi singagcina sesiy'ncoma ukuthi ningibona nje ngenze ukuthi nokuthi, ngiye ngabela abampofu impahla yami, silingise leya nsizwa eyaya enkosini uJesu yayobuza ukuthi ngenze njani ukuze ngingene embusweni wezulu. Wathi uJesu thengisa konke onakho uphe abampofu ngoba wayembona ukuthi ucebile. Kwaba buhlungu lokho. Akudingi ukuthi size siy'ncome, akudingi ukuthi size senze imisebenzi ethize ezosenza siy'ncome, kodwa sidinga ukuhamba ngokukholwa, singahambi ngokubona kwethu. Futhi sidinga ukuholwa isandla sonamandla ukuze ezinye izinto esizenzayo singaziboni zibonwe ngabanye abantu. Ngoba kuyenzeka ukuthi immediately uma usubona ukuthi sengenze okuhle, kuba nalento ethi ngaphakathi sengenzile mina. Kungabi bikho ukuthi inkosi singenzele ukuthi. So bazalwane, asigxileni ekukholweni, asisithathe lesi sihlangu, siyaphilisa, uyaphila, uyadlula ngisho ey'meni ngoba phela uyakwazi ukumelana ukucima ngaso imicibisho levuthayo yezitha. Kumnandi bazalwane ukuhamba ngokukholwa ngoba nalapho la ubusuzosaba khona uphelelwe ngamandla, uyothi Nkosi ngiyathemba wena uma ngingaze ngijabhiswe. Umkhumbuze nje uNkulunkulu ukuthi Nkosi wena awusiye umuntu, awuwaqamba mani. Izethembiso zakho zinguyebo futhi zingu-amen. Ume kuleso simo, kusezisimo esinzima bazalwane kithi, especially kuthina bomama, iy'ngane ziphindele ey'koleni. Kusafanele siyofuna iy'kole, abanye bethu ziye tertiary, kufanele siyofuna i-accommodation, abanye bethu abathulanga imaresi iy'ngane zethu. Kusafanele sithenge iy'mpahla, uma ngabe sezoya emqashweni umntwana kufanele abe ne-two plate, kufanele abe namabhodwe amabili, kufanele abe nalokhuya nalokhuya. Ayikho imali. Kodwa uma singaba nokukholwa nje sithi Nkosi, angizange ngidale ngane mina, wena uyilethile le ngane ukuthi ngiyikhulise. Futhi ngingayikhulisi, ngiyigayide nje ngoba ukhona wena oyikhulisayo. Yenza indlela, uma kukuhle kuwe, yenza indlela yale ngane. Kufanele ngabe siqalile sikhuleka leyo mkhuleko, kodwa cha, sisaphithizela ukhisimusi, sisazothenga nama-cricket. Libaluleke ngani i-cricket bazalwane? Libaluleke ngani nje? Angazi mina ukuthi libaluleke ngani. Izofa yini ingane yakho uma ungazange uthenge ama-cricket? Ake sibheke nje bazalwane izinto ezinhle uNkulunkulu asenzela zona, ezinomqondo izinto asifundise uNkulunkulu. Njengoba ngifundisa wena ungumzali, fundisa-ke nawe lona omncane. Kodwa cha, thina sithathe iy'mfundiso zezwe sifundise iy'ngane zethu. Ake singahambi ngokubona bazalwane, ake sihambe ngokukholwa. Sikholwe ukuthi uNkulunkulu ukhona, sikholwe futhi ukuthi ungumvuzi wabo bonke abakholwayo. Sikholwe ukuthi wamvusa iNkosi uJesu kwabafileyo. Sikholwe ukuthi usilungisele indawo ukuthi siyodlifa lo mbuso njengoba esho. Sikholwe ukuthi siyizindlalifa kanye noKristu. Ake sikholwe lokho, singazingabazi, singazenyezi. Sihambe ngokuqonda ukuthi uNkulunkulu ukhona, sihambe ngokukholwa ukuthi uyasivikela, ukuthi ungamandla ethu, ukuthi uyisihlangu, ungumpheme wokuphephela, ungumbhoshongo ophakemeyo, olungile ubalekela kuyalondeka. Sikholwe, sikholwe, sikholwe. Ibe yinde indlela bazalwane kusukela kuJanuwari kuze kube manje. Ake sihlakaniphe, yiso lesi sikhathi sokuthi siqale sikhulekele unyaka usazoqala ungakaqali. Mhlawumbe sifumane umusa siphiwe ukuthi siphile kuwo lo nyaka.
mhlawumbe singawufumani njalo lowo musa, siphiwe ukuthi sesiyophumula ekhaya. Ngempela endaweni yethu yokulinda kube nokuphumula, kungabi nokukhala. Kungabi namakhaza njengoba babesho oMamZanele bethi kulindiwe, kulindwe kubhekwe laphaya erobhothini. Ukuthi lathi nje green kuyasuka lokho. And kuyabanda kuleya ndawo, washo njalo uMamZanele, kodwa indawo yokulinda. So bazalwane, ake sithathe lesi sihlangu, singasidedeli unyaka uphela nje. Sithi masiqala, siqale kahle. Sisho njengoDavid sithi uJehova umelusi wami, angiyikwesaba. Athi noma ngingahamba esigodini sethunzi lokufa, angesabi lutho nje olubi. Nanophethe isihlangu, uyakholwa? Uyakholwa nje, futhi ungaze ume nje endleleni zabakholodayo, ngoba wena uhlukile kunabo. Angithi uthathile phela isivikelo sesifuba, usufunani-ke ey'nkundleni zabakholodayo? Akusho ukuthi asivikelekile isifuba sakho, ungena noma yini, iphume noma yini. Bazalwane, ngiyanithanda uJesu Kristu inkosi esikhulu. Baba, siyabonga izwi lakho nantambama. Ngempela lesibane ezinyaweni zethu, siyathoba kakhulu. Khanyisa-ke Nkosi emehlweni ethu okumoya, ukuze sithi uma sisiphethe lesi sivikelo esiwukukholwa isihlangu, sikwazi ukuvimba ngalala kuqhamuka ngakhona umcibisholo. Esikhathini esiningi uqhamuka ngasebantwaneni bethu, esikhathini esiningi uqhamuke nasey'hlotsheni zethu, esikhathini esiningi uqhamuke kubaphathi emsebenzini, uqhamuke kuma-colleagues, uqhamuke emphakathini. Imicibisholo iqhamuka ndawo zonke. Siphe-ke Nkosi ukuba sesigqokile sahloma iy'khali zonke, sibe nakho ukuma, sibe nakho ukucima imicibisholo evuthayo ngokukholwa. Siyabonga egameni leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, abusisa yilona lowo Nkosi esihambile naye kulo nyaka. Kuyo le mikhuleko emfishane sazuza ukuhlakanipha. Busisa Nkosi lona lowo ukuphila kwakho kushintshile ngandlela thize. Kuyo le mikhuleko emincane eyenziwa phakathi nesonto, Nkosi uyasipha ukuhlakanipha wena, ngoba ngumnikazi wakho. Busisa-ke Nkosi abakhona emakhaya abo kulamaholidi, abanye bakude namakhaya, kodwa wena Nkosi ukhona ey'ndaweni zonke, futhi ungumvuzi wabo bonke abakholwayo. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sikunikeza udumo nakuwo lo nyaka. Nkosi wethembekile, umuhle, uyababazeka, akekho ofana nawe. Nkosi akekho obengasiwelisa ngisho ulwandle olubovu, akekho obengasinqobela ngisho izimpi zamaFilisti, akekho obengasinqobela ngisho isihlungu sezinyoka. Ngaphandle kwakho siyabonga, siyabonga Nkosi, akekho obengasidlulisa ngisho ehlane elibi. Siyabonga, khipha ilanga lakho zonke iy'nsuku phezu kwethu, phezu kwawo wonke umuntu omuhle nomubi, ngoba uthe wena uNkulunkulu wenyama yonke. Siyabonga Baba wethu ongcwele, hambela kwabagulayo, ubathinte ngesandla sakho Nkosi Jesu, baphile. Kuqala umshikashika, kuvulwe iy'kole. Nkosi, nohulumeni wethu uwehlisile imithetho esimangalisayo, kodwa thina ezethu iy'ngane zizobuyelwa nguwe, ngoba nguwe umnikazi wazo. Nkosi, kungabi khona izinto ezizobadunga ingqondo ey'koleni. Sethembe wena, sikholwa ubukhona bakho emndenini yethu. Sikholwa ukuthi masikubiza uthe uzosizwa masikhala kuwe, futhi uthe sizocasha kuwe. Athi uPhawuli akuseyimi ophilayo, kodwa uKristu ophila kimi.
sisho njalo Nkosi singabazali. Sisho njalo Nkosi usiphathisile. Siyizimvilophi nje siphathisiwe lezi ngane. Sizinikela kuwe Nkosi ngoba zingezakho. Zikhulise neseyiphumile endleleni uyiqondise. Neseyididekile Nkosi uqondise imiqondo yabo. Siyacela ngokubonga nangokukholwa. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Kusho ukuthi-ke sesoze siphinde-ke sizwane kahle mhlawumbe ngokuvuma kwenkosi ngonyaka ozayo okuyi-next week. Inkosi ibe nani bazalwane niwuhlukanise kahle unyaka. Ngiyakholwa ukuthi ne-Christmas niyidle kahle emakhaya nakhonza inkosi najabula. Thina nathi sikhonzile samangala simangaliswa ukuthi hayi bo, kanti manje simphile u-Emmanuel, not ukuthi abe yena abaphile. Ngaze nga-understand-a kabusha leli culo elihlale liculwa eliyi-Christmas carol elithi Joy to the world, the Lord has come. Uyabona uma ulalela amagama alo uyathola ukuthi ngempela kanti hhayi ukuthi uze ezweni nje, uze ey'mpilweni zethu ngamunye ngamunye. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyakholwa nani ni-enjoyile iy'nkonzo emabhrentshini nasemabandleni ebenikubona. Ayeki bazalwane ukuyokhonza ngekhisimusi ngoba it's all about the Lord Jesus. Ngokuthi sinemali engakanani yokuyi-enjoya osukwini, kodwa kungukuthi noma kungesilo usuku ngqo, kodwa kwazalwa umsindisi. Yilokho nje okubalulekile. Ngiyanithanda kakhulu. Inkosi inigcine siqhubeke kahle nangonyaka ozayo uma ngabe inkosi sasibekile engakabuyi ukulanda ibandla. UJesu Kristu uyinkosi. Amen.